obaba abafundisi, omama abafundisi, omama apostoli, omama, obaba, obhuti, osisi, uSunday school, umshayi wogogo. Ngiyanibingelela egameni lomfelezo uJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi. Ngizocela siphakame sivule inkonzo yethu. Masimbonge, masimbonge Simbonge
Iswichuba lake lapho izilingozi lasekhona. Kumsindisi, kumsindisi, iyabasha, kumsindisi, iyakashala konke, siphumule lakahle, unginikada number 136. Zayasisho nje uverse 1 ne-chorus kuphela. Njengejuba lindizela edwaleni liphephe njalo ngiphephela usindisi wami.
wangiphakamisa, wangiphakamisa, ingakho ngifuna Haleluya. Jesu Kristu uyinkosi. Siyabonga Nkosi uJesu ukuba ihlanga ngaba sikho la ukuba ifelanga amacala ethu ngaba sihlangene kanjena ingakho bekufanele sicule sihlabelele sidazuluke ebukhoneni bakhe ngoba usenzele umusa. Haleluya. Siyabonga kakhulu. Bengicela nje ngalebo isikhathi makhona siqale kuba nabo la ihlezi khona ephakamise isandla sakhe. Esiqale kuba naye la khona. Amen. Ngokukhulu nje ukuzithoba ngizoceleza usibingelela esho ukuthi bawobani basukaphi egameni likaJesu. Amen.
ngizofika ngizabelele